¿Qué? Dạ. Saan ibaniwan ko si Amban? Saan ibaniwan? Eh. Saan ibaniwan ko si Am? Ibadang sige. Imandot, itlagay ni Mandot. Mandot, itlagay ni Mandot. Iyo. Sing nga man masun man. Sing nga man masun man. Kamu naman dyan eh. Gas na isante mangoma kondota. Ikangi fakusita sami kubanja zoruta. Iyaphuma Lindi lo mangoma izophuma nje. Next week sayikhipha ezingoma nolehli.
awethu Nkosi yami gameni Nkosi Jesus angifanazi uthi uhleke ungasafuni uthi ngihleke ngisho ungasafuni iyo iyo kabejojo mufana omncane imantombi engizithandi ngoba iyahlekisa iyo iyo uthi sokuboniwa kabejojo saniboniwano ithandeka nangu-surprise lapha uthi hayi bondoda okay iyo nanguvuyisa lapha nangu-oza iyo ngithandela imandlabo ngithandela imandlabo iyo ngicela ukubona i-original face awungeke kumele i-original face cishe angibona iyo iyo uthi ngikubonile lo muntu okhuluma eduze kwakho boy vele phela nami usibhekile nami bathi ngibona wena iyo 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 oh very nervo estamos very no okay iyo uthi sehlekiwe nawe kodwa uyatshona iyo iyo umentungu uthi ubamba emasesiqube senje baba iyo vela phela namame sana iyo iyo sana iyo uthi dlalisa emasibuni uthi lapha yakhe ivusangilene nenzana ayibo izinto ezishoyo lana iyo izinto ezishiwe ibantu la iyo upusipikili mina angisahambi nosipikili angisahambi nododana saxabana sesaxabana asisahambiyo ndawonye sesaxabana nomuntu sahambela yedwa emasadi lakhe nje asasiphinde sibone sindawonye sesaxabana iyo iyo nibangani Nkosi yami sasibanga ukuthi usipikili wathi mefike endlini sengekho thina afike apheke aphakele amantombi yakhe mesephekile aphakele amantombi yakhe ndodana sabanga ukuthi yena akagezi sake saliwe sibaningi kanje bese manje mazingubo zenuka la manje umuntu angagezi yena angagezi sipikile aphakele amantombi yakhe sipikile la watshontsha nemali yami 2000 ayonezinaledi atransferele unaledi angixosha kosha saphosa sahlukanwa kanjalo ngeke phela zosihleli isosto kanje sazehlukana kanjalo sipikile wasala yedwa hlanya lokho ahlanyisa inaledi
usipikira sala yedwa kasolokahlangiswa inareti Don't mama, ngathi mankomo edukile. Athi naleti mama, oh mama, athi mankomo edukile. Iyo, iyo. Iyo, uthi ibantu yahleka naye. Ngathi mankomo edukile ukuthi naleti mama, ngiyakuthanda mama. Iyo, udlala ngo-inareti nje naye. Athi naye. Indodana naye yamfone unaleti. Ngifike ngithi God no, sofuna unaleti futhi. Iyo. Hey bantu. Athi naye fune unaleti. Kunemabhadi nje unaleti unamasinyama. Unemagazeleli. Iyo. Uma weriweri kade ibukiwa nje yonke leyo nto le. Usangisipikile. Usipile sizathola ngisho nemoto phela. Mandaba enkulu phela le sipile sizathola nemoto. Sihamba nebelungu. Usipile asihambi ngisho nanathi. Sihamba ibelungu. Sihamba ibelungu sipikile naye manje. Iyo. Athi naleti mama, ngiyakuthanda mama. Athi mambongolo edukile. Iyo. Athi mambongolo esizwayo. Athi mambongolo nje edukile yasithelwe umunye mekhulu naye. Uthi athi azathi masibone bathi uthi lo mujida uyajoliwe yini nonaleti asazi iyo uthi hamba nabe lungu hamba nebelungu sipikile bandla hamba nebelungu imedlisi lentuzana imedlisi maphi mama, naleti mama. Ngathi mambongolo esidomu. Na. Yo. Athi naleti yena ngeke sipikile fana nemakati elibovu. Iyo. Athi naleti isipikile sifaniwe nemakati elibovu. Iyo. Imakati elibovu liboniwa phona imakati elibovu. Hayibo, fanisa imoto nemakati elibovu. Yenza le mayinto ethiwa yini imasenza samasilwane. Ngithi khona imasenza samuntu, kuzoba khona imasenza samasilwane. Usipikile yena bathi imakati elibovu. Futhi sipikile iyafana ukuthi imakati le Valentine. Imakati le Valentine. Iyo. Ithi bantu ufakiwe imahlabathi emaphalisini la isipikile. Athi sipikile yena. Naleti mama. Awuthi mambongolo. Ngathi mambongolo eboshwe masikhumba. Aboshwe imanqina, aboshwe imisiri. Ngathi mambongolo abayikhweliwayo. Abayikhweliwayo pho. Iyo. Ithi bantu. Fanele kuhamba nawe nami. Sambeni.
uthi umfokabani ingulube uthi masipile bandla uthi masipile ufana nemangulube abadlala imunye nini masipile nemadlebe emadlebe asipile afana nje nemangulube qamba amanga madlebe asipile kafana nje nemangulube cabanga ngathi singazibona nje ngibona emangulube mase ngibuka emadlebe asipile mase mhlampe emangulube ngcono kusipile yena bandla ngoba yena ufune unabeti indodana nje yena bandla angisahambiwe mina nabo bandla ngabanqophuka phela ngeke mina ngilongihamba nebantu lokhu ngihlaziwa phambi kwabantu lothi hethi mama amesizambiwa nami la ngeke bandla ethini bantu nje omunye ugqoka imavuvuku ngapha naye yangihlaziwa naye sekubhizi naye yangihlaziwa nje ngingcono ngizihambele ngedwa nami umuntu nomuntu eyihambele yedwa manje sibili ihamba yodwa nolutho nihambe nami ihambele ngedwa athi mama ngathi mambongole edukile yadukwe ngene emahlathini sesengeniwe emahlathini yangasazi manje bathi zoncenga emanyoko bathi ukuthi zomncenga man ibona ukuthi ngizogqolisa ngeke ngimncenge mina ncenga emanyoko ibacule bantu ikhiphile this yes ibacule ikhiphile yazi bafethu asibasikiweni abacule noma ekuzukulu nayo ikhiphile khiphe ibacule baningi khiphe mazingoma la asimanje okumasekhona wena ukhiphiwa nini sibali mina sengiqambile imangoma ethi emathandweni ngiqala ningitsheliwe ukuthi le mangoma nizongisekiwa kuyo noma cha noma ngiphuthume esitudio fast quick noma ngiyenze kanjani nizongitshela nini ukuthi ngiyamazi noma nizongitsheliwa nini ukuthi ngiphuthume esitudio noma ngiyenze njani ngoshade notetele ndimucu emibala okay zanike ngitsheliwa nina ethi emathandweni bayivuthulula inhliziyo yami emathandweni bayivuthulula inhliziyo yami emathandweni bayivuthulula inhliziyo yami bayivuthulula yasaphaka yasaphaka emathandweni ngiyabaleka ngikaphansi ngimajubane iyathi yangihuphi inhliziyo yami yangihupha ngala yathi yangibamba ngaze keqa ngawa phansi ngathi parakaca phansi emathandweni angisayingeni emathandweni bayivuthulula inhliziyo yami ngaze ngathi parakaca mina emathandweni mengingene ngivele ngiwe fast ngithi parakaca
angazi yenzakalani emathondeni ngivele ngithi baraka ngithi baraka baraka emathondeni bawethu nitheni imibono yenu ngiphuthume esitulo or ngiyenze njani ngiphuthume esitulo ori izongisekiyo or what athi ngiphuthume esitulo ngabe nizongisekiyo na futhi ngicabanga ngathi ngikhiphe ima-distrack-ke manje khiphe ima-distrack khiphe imitarap phecelezi imitarap ngizokhipha imitarap bafethu phecelezi imitarap ngifuna ningiseke ngizokhipha imitarap phecelezi ngicela ningisekiwe bandla imitarap lo imitarap bangani bami uthi kanje imitarap wami lapho-ke besibhekile nawe ndodana mhlathini iyo sibhekile lapho uzitsheliwe ukuthi wena nje ungaqonyiwe wena lady wow shame iyo uyaphuphiwe unarete ngeke ayivumeleyo ayi ngisho ngathi mama uthi mumu uthi momo ngeke unarete ukuvuthulula ngemapane uze uthi momo uthi mamu phela kuhle mfana wami ngisho ningeza nebabelini indodana yakhona igqoke imavukuvuku nayo nemabhulukwe engazuthi ima-chocolate ngathi ma-chok gqoke imabhulukwe engathi ma-chok chocolate ngazuthi ngathi lingene emadakeni imabhulukwe elandodana ngathi lingene emadokeni imabhulukwe elandodana ngazuthi imabhulukwe lamadaka taka iyo ya uthi ngifundile amakomenti umashotana ngiyabonga malahle iyo okay iyo ngizokumema emcimbini ngeke ugogo wami uyakuthanda ngibizeni bafethu emicimbini lapho angivuthulula imangoma ko kukhala imagogo ngaleso sikhathi uzuthi beneminye isaphi emicimbini lo muntu ngiyazivulela nje emafriji ngiyazivulela nje ema-courtroom angibuzi lutho imuntu engiyitholiwa laphana kuma-courtroom ivulile ngiqhamuka ngama-technique baba ngiyasho ukuthi uma ikhulula ekhaya usathena uthume mina njengomntwana ovakashile la ekhaya ucela ngizothathiwe amabhodlela ayi-2 eHennis la kule ma-courtroom afuniwa wuyi basho bangivulele ema-courtroom banginike bese bashe phuma ngemamva ngama-toilet baba phuma ngemva ngama-toilet cha bengila uziyithola ukuthi kade ungiqashiwelani kulo micimbi leyo ngiyazingenela nje emabhodweni endlini emabhodweni phake ngiyobeka emva kwetoilet phinde ngibuyele ukuthi angakakutholi phinde ngiphake ngiyobeka emva kwetoilet phinde ngibuye ngithi mina ngakakutholi phinde ngiphake ngiyobeka emva kwetoilet bese ngibona sebangibone ukuthi kade ngibuye bese ngiqhamuza ukuthi ugogo la ekhaya
khona ubaba osanda nakufika lana uthi uqala nimenyenzele elinye imapleti balithathe ngithi ngizolimukisa ngiphinde futhi ngithathe ngibeke emamba kema-toilets phinde ngibuye futhi ngizothi bathi lo muntu lo usanda nakufika akasuthanga manje umuntu okuhamba usuku wakude cela elinye imapleti phinde ngithathe ngibeke emamba kema-toilets so lapho ngibheke imashekasi leli likhulu limashekasi lakasipa lemashekasi elikhulu lakasipa bese ngithathiwa lona ngifaka konke ukudla nakhona ngingakufaki ngezitsha ngothulule khona konke bese ngiyosibopha isijumbana bese ngisiphosa phezu kwama-toilet ngenzela bese ngihambe ngisithathe ngibele phezu kwe-toilet kulowo muzi ngisithathe iyo Sembongerera Nkosi yami. Iyo. Naye mantombi kujima mantombi yakhe. Kujima mantombi yakhe. Kujima mantombi yakhe cha. Akekho uzokulanda. Akekho uzokulanda. Ngisho yena nje. Akekho uzokulanda phela ngeke. Iyo. Iyo. Usuke savukisi bathathu. Ubani loyo wemashotana kusami uthi sifune ngobani bandla. Okay, papayini. Kushe batu je. Kusho batabo. Batu bezumanto. Iyo. Iyo baba. Iyo.
Iyo. Iyo. In my comment section. Iyo. Yang kedua. Nani ini? Bagian ada merabot. Oh iya nanti pan. Iyo. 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 Apa? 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 Bụng nó mua về game phải mình đụng ta vào đụng lo mua cái ông lo mua em lo men iyo boh che mi cai gosto de dentro mamãe já me expor Fui para casa bacan. Saya bersin. banti ne mati si mandi iyo ima comment section ayo iyo ada mana senang message phone iyo ibu amu amu iyo amu Jangan. kemana tinggal Bung lambe lagi mas kurang semisal kan Kalau pulang kan jalan dong gimana? Belum bisa kan? Bas iyo. Oh, Gus ini bang. Iya, sedih penuhan.
Buonasera. Buonasera. Keep it my face. Ay, boo. Kula para Sezikhulile, sesikhulile, sesikhulile. Oh, sezikhulile, sesikhulile, sesikhulile. Aw sezikhulile, sesikhulile, sesikhulile. Aw sezikhulile, sesikhulile, sesikhulile. Base khanda lomdolofia. Aw sezikhulile. Khona sabu sangiqondile futhi hayi seyikhulile manje ngeke. Ngaze ngayisula. Izokhula nini madoda? Bathina abantu ngibona bathina. Guys, happy Sunday to you all guys. Happy Sunday. Happy Sunday. Abantu baye emasontweni. Sedaje umfowethu uthula kuzane. Bakhala ngophinki ngomnikana ngophinki la pink bafuthu ngayi. Ngale sitela sa December leso. Ngifana ndeyikhulu mase ekhulile futhi ngishaya isinye. Manje lezoshala sizothi. Anginqeni kuyedweba futhi mina nje usekhulile bengithi. Ba size la. Ngive ngidabe ngomshini nje sisuke la sithi. Ku. Yeah. Kuba singena freeway. Bathi sekubhili ubhuti wami yazi ngibonile izolo eThweni nganqena ukucela isithombe kuzoba uhamba ne iyo unangizana mfethu ayibokhuleka mfethu mina nje hawo muthe bhuti ngiyama mina mfethu ngiyama ngiqala muzothi bhuti woza la sudlala ngami ngeke phela nami ngisho ukuphuthuma kwami ngigijime ngize kuwe uyaqala uyaqala ngalesi sihlelo uyokhala ngesihleko sami lo ntuza iyo
hayi maybo ama-celebrate ayitshelayo ama-celebrate ayitshela bana mina ngiyitsheni phela mina ngisilona celebrate athi umuntu nomina athi uyi-celebrate bafethu asili celebrate mina ukuthi nje nginabantu abaningi abangaziyo kuphela athi ngi-celebrate mina celebrate yabo ngithola mina nje ngithanda mina ngihamba etown ngeenyawo ngihamba ezitolo ngeenyawo angiyifihli nje asekhulile sisu uthini ayisuke lidayi mfethu engisusile wedontoza futhi idayi angihlala eGoli la eThekwini hawu nangimududuza inqomo miduduza inqomo bafu wethu bafu lo mfethu angisabuyi madoda eThekwini yazi madoda athi nangilimaza ngale nto enenzayo nangilimaza into engenzayo madoda where is the haircut bafuthi ngisusile bafuthi nje wenibone bafethu singalaleni kuze kunuke bafethu vukani bafowethu khona ngomtshita ngihlala naye mina eresa ayilala kuze kunuke bafowethu ngitshele phela bafuma nifika nkosami ukuze nami ngizolungisa mfowethu noma yithuke abanye bakubiza nge-6 bakubiza nge-6 mina nje ngahlanganisa noma i2 nje mhlawumbe ngihlanganisa mhlawumbe ngivame mhlawumbe kwama no ngothenga idash bafu ngitshele nje mina eThekwini mina ngothenga idash na dash akithi ngekhuwi ya dash ekhuwi awumuxeke kahle ningitshele bafu bafethu ningalali kuze kunuke bafowethu ningalala kuze kunuke khona umuntu angihlala naye rest naye wayelala kuze kunuke hleza lele bangesikole nalale usiyadlele usiyangena endlini yakhe kanuka ulala kuze kunuke bathi sivukeni bafethu singalala kuze kunuke wabanje ukuthi 6 vuka ungalali nje kuze kunuke manje kuze kuyanuka manje wena lokulele ulala uzonuka sekangena manje endlini uyanuka wena la fethu wake wasa nje hlalwa suzonuka la uzothi umuntu uzothi uyangena endlini athi umuntu kuwaye kunuka ngathi ukhuthile la endlini bathi bavakasha abantu bathi waye kanti kunuka ngathi ukhuthile la endlini kanti yina nivuki nilala kuze kube nomswakama angimele madoda baye kwathi 6 vuka nontuza nobuthi booking yami imalini bafu bafu besho ngibhuka ngo3 nje ngofika ngizodlalisa eMasibuni ngisho ngibhuka ngo350 ngafika nje ngizodlalisa eMasibuni nje kabi khali mantombi nje anginga ukuthi mhlambe khona umuntu engimsabayo mhlambe o kanjani ngithiwa nje ishumi nje sone ishumi ngifike ngidlalisa eMasibuni kabi khali mantombi anginga ukuthi ini kanjani ngiyadlala futhi inbox mfowethu inbox mfowethu phela kuyimali akumenyezwa nje buka abantu abaningi sebathi nami ngifuna ukubhuka sengidlala ngami bafowethu kade abantu babedlala ngami mina kade babedlala ngami abantu bama-event umuntu akubize mfethu athi uzoperforma lapha manje mina bengiperformele ingoma yami ethi Masibuni ngespeak esingaka futhi abantu bagcwele abantu avabe athi uzoperforma mase bathi speaker wasibeka phezulu kwama desk kanje ekoleni
uyibhike ngako bayakubeke phezu kwamadesk mase bathi mina ngithi dlalisa imasibuni dlalisa lapho ngibe nemasibuni leso singazwakali ebantwini sigqibeke imasibuni sakhona bafethu manje sibiza ngathi singafaka isound serious bafethu because vele ukuthi asiphile emakhanda mase udlalisa imasibuni ngespeaker esingaka kade thina sasiphefuma ngepeaker encane engaka lezi econnectwayo amenta akubiza uzophefuma ngespeaker esiconnectwayo connect ingoma yami masiboni kwi-bluetooth bese ngilonga ukuthi dlalisa imasiboni zingibuka nje ngani iyo akubuke nje amantombi dlalisa imasiboni dlalisa imasiboni abespeaker esiconnectiwe ngo-aux ngene message kwakona lapha ku-aux ninathanda ukudlala ngathi abantu bama-event kodwa hayi nathanda ukudlala ngathi abantu bama-event bagcwele abantu labana abasayizwa kahle nemasibuni liyakhona abasayizwa kahle nemasibuni sabo dlalisa imasibuni dlalisa imasibuni lapho ke-speaker sakhona asisazwakali ngathi ungasibeka endlebeni uma usuperform uthi dlalisa imasibuni sibambe wena uze uzoyifila imangoma yakho dlalisa imasibuni ngidlala ngathi kodwa mase so lapho umuntu athi hayi bamba nawo 20 rand mfowethu hayi uperforme kahle mfowethu ijabule ingane hayi bamba qinana nawo 20 rand la bethu ngiperforme kangaka ngiperforme lo 20 rand ayikulungile ndongela mfowethu athi umuntu uperforme hibu azi unzima kanjani ukuhleka lapha nesitiji sengilonga ithi lento bathi ibhlungu yabo lo hleko lo ilo hleko lobuhlungu lolu ongavele nohleka nje akusele uthi ngiyizwa abantu bakulingisela abahleka bathi he kusho abantu bathi he akuhlekwa kanjalo ngilanda la lo hleko ngifike ngimincisa ilontuzane la lokuthiwa ilontuzo kuthiwa yini ilo skinkila lesi silalo kuba lapha bathi skinkila ngifike ngimincisa skinkila mase ngithi bese ngiyawudonsa ngithi he iyo yabo mase umuntu athi bamba la mfowethu uthenga noma drink anginike 20 rand cabanga ngihleke kanje hleke kangaka ngiyakubona konke mina umuntu akuperformisa ngespeaker sa-aux cela amantombi njalo lapho performance ngespeaker esingaka sa-aux dlalisa imasibuni lapho kuvele kungazwakali kuba ngathi ngiyahlanya vele ngiyahlanya kodwa phela ngisuke ngihlanya kodwa vele ngiyahlanya vele dlalisa imasibuni hayi lenkosi nje safasizana Aqui, iyo nafuthi athi mazude vele ngiyahlanya mefethu vele kabi kodwa phela nami sengahlanya kodwa sengihlanya phela dlalisa imasibuni vele sibuka akubuka nje amantombi dlalisa imasibuni abalangahleki nawo lethi speaker phela kasizwe nabangoma ngayizothi itheni nje athi dlalisa imasibuni dlalisa imasibuni sitatarek dlalisa imasibuni sitatarek hayi yazi madoda siphiliwa kanzima emhlabeni mina nje bandla mengenza imicimbini ningalone ngibuza ima-USB ngingibuza ima-USB mina sengijwayele o-aux ngivame ukuperforme ngalawo speaker i-connectwayo kade mina ama-event organizer badlaliwa ngami
Mata ngizophefoma mase bangiphefomisa ngama-speak esi-connect-wayo. So angijwayele nje ukuphatha ima-USB mina. Ngijwayele ukuthi uma ngiphefomile bangidlalele ngama-Bluetooth. Kade ngiphefoma ngama-speak ey'ngaka mina. Kuthiwa ngicule. Kanti ngidlalise masibuni. Ukuphi wethibene mefethu lo mojeta. Kahle-ke bantu bafethu ngempela mina izingoma zami ziya-connect ngama-Bluetooth mina. Angidlali nge-aux. Ngofika lapho-ke emampangeni lapho ngofika. Iyo uthini erandizana usipikile naye lokathi mama nalede mama ngathi mambongo ledokile mama nalede mama iyo sokusile vukasilele madoda asovuka manje nje kungikudala madoda sivukile manje nje iyo angibuzo ayande bathi khulumela kanjena yini yangikhulumela kanje sidale sami nami ngazalelwa imankulunkulu ngikanje nami ngikhulumela kanje kambe ngikhulumela mase kanjani phambi kwe-abantu ngikhulumela kanjani mina kambe ngicikwe abantu kambe ngikhulumela kanjani ma-JP mifowethu nangu-JP ama-JP mifowethu bo angithumelele lento ethiwa imahenisi lapha ngale mali ethiwa i-Pepsec i-prop guy i-carrier guy basho njalo ngithumelele imahenisi ngale nto ethiwa i-carrier guy ngeke nje ngivuthulele imahenisi nje kunyaza amagazi ngithola nje unyazisa amagazi mina amagazi lami ngake lagcina unyakazisiwe ngeke ngidle nje mthi imahenisi mina ngiyideshiwe imahenisi nabo lwaba lethe ama-account number ngizokubhalela lapho ku-inbox ama-account number yami ungithumelele imamali emahenisi ngeke nginyakazisa amagazi nje nami kuthuke emazibindi kabukabi mina ngiyideshiwe imahenisi ngiyankuka nje kuka kawu-2 sengiqedile amahenisi leyo awuze mfowethu kade sakulindiwe phela lana uphatha amahenisi ayi-6 because mina ngiyideshi bandle emahenisi uma uphethe imahenisi ayodwa ngiyamoshekela emasikhathi phela mina ngidawa ngamahenisi ayi-3 angwadeshi ngiyankunka nje yamazi amankunkonka amankunkunkunki amankoka kikuku kunkunkunkinka ankunke unkunkwaka ankunka nje ngangithini ngangiphanje ngimankunkwesiti ngakutsheliwa mina mfethu bafethu asivukweni singaze kunuke phela ulaliwa kakhulu uze kunuke uma uzolaliwa kakhulu yena ngasitsheli konje isonto namhlanje isandile basho kanjalo kuthiwa isandile namhlanje isandile guys happy sandile guys happy sandile happy sandile to you all happy sandile to you all
basho kanjani bantu mabasho kubantu kuyimasunday ngo emasontweni mina mengaye emasontweni nje futhi kumizalwane ongafika ngitshele lapha phela nami ngikhonzuma uNkulunkulu wami angathi bafike lapha ngeke ngithathe lento kuthiwa imibhobho lapha phambili futhi ngifuna lamasonto lawa akhala imazinsimbi mina ngisonto emasontweni elingenazi imazinsimbi ngifuna lamasonto lawa nemazinsimbi mina awuthi baba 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 ngithanda imante esagrove yabo lapho ngithatha imibhobho lapho phambili isakhala nje ithi baba bathi wena xa ngicula amangoma ethi ngikhathala baba we wangibekiwala iJesu inebube bese ngiyayithatha imibhobho lapha phambili ngiyishintsha ngitshela lo mfana ocofa imakebhothi lapha ngithi awushintshe mfana yami ngifuna ikhalibe kanjini ke manje wayicofiwe ithi bese ngiyayidodula ngempela ngemibhobho lapho ngisho ngikabalazo ngemibhobho ngithi dlale simasiboni mzalwane dlale simasiboni mzalwane mama mvakele dlale simasiboni manje ngimo ngisho ngemibhobho ngithi menzane umfundisi dlale simasiboni usumisisha abafundisi kudlala simasiboni kube kabi lapha esontweni ngithi mama sukuma manje dlale simasiboni manje bashi ngithi uzani phambili ngisani maziketi ibisho ngabe lokuzana emapiano dlale simasiboni mzalwane dlale simasiboni mzalwane awe mzalwane ngithi woza mama woza phambili nyusimasketi ngithi bonke ngithi yonke ibazalwane emasketi ayizibeke la ngifuna ukubona ama-pumpkin ngithi woza dadi mina emasontweni nje bandla mina ngifike ngashiya imilando ngashiya nje imilando mina ungathiwa angiye emasontweni ngakutshelewa nje ngangifesi Happy Sunday guys, happy Sunday to you all. Tshela man futhi ngafika emasontweni ngigqoke isigqoko sami mina ngenye emasontweni angagqoka khona emasigqoko ngabe mankonzo yini leyo ngishiya imashuni yami ekhaya ngithi ngisonto kodwa nangena ngamashuni wami esontweni futhi nje izayoni mina ngathi ngiyemazayoni ngeke ngigqoke lezi impahla zabo lezi ngazuthi ama-China ngathi badlala eCamelage nabe ngiqhamuka nezami mina lezi zami masweka ngempela kukhale ngifike ngiphathe amabhayibheli elikhulu futhi lamabhayibheli elikhulu ya angazi abiza ngobani size ngifike nalo ngiqhamuka ngilithwele futhi esontweni ibhayibheli lingaka lugqinsi lingaka bese libamba nje ngiqhamuka ngilithwele futhi phezu kwasigqoko sami ya bathi bakhala abazalwane bathi hayi bo bathi nimajoyini ngathi angifuni emajoyini mina angifuni emajoyini ngithanda lezi ngisho ngiyikhomba iy'mpahla zami ngisho ngiyivithisa phambi kwabo abazalwane futhi ngisho ngiyivithisa ngithi ngithanda lezi sephunywe mengithi phunye uthuli suke emathuli ngithi hayi bazalwane mina ngithanda lezi ngithunduza babona suke emathuli kuzo mashethi ngizovithisa ibhulu ngithi fu ya phela uNkulunkulu wathi silethe imizimba manje uNkulunkulu akanandaba nokuthi sigqokiwa ini asilethe nemizimba nje thina uNkulunkulu wathi asilethe nemizimba akanandaba nokuthi sigqoke ini
Lethi imizimba. Sontweni mina kasontweni nje noma yini kuthiwa ngigqoke kanjani. Ngithanda igqoke ama-under futhi esontweni ngaligqoka mina. Asangibuza uma ifundisi ngithi vule amabhayibheli lapho kubheke la akuthiwa khona uNkulunkulu uthi silethe nemizimba. uNkulunkulu uthi silethe nemizimba esontweni. Nabo senkinkile lapha ngabe bahambisa imizimba yabo nabe emasontweni. Sikinkile hambisana imizimba emasontweni madoda. Hambisana imizimba emasontweni sikinkile. Ngama kusebenziwa ngemasonto futhi. Amasonto nje akusetshenziswa. Aw. Bafethu zikhulile imazinole zami. Bakhula madoda. Mina ungafisi manje umjeva. Ungafisi imijeva mfethu ukuhamba nami emasontweni uzisole. Wamina nje futhi kakhulukazi izayoni ngiyahleka nje. Ezayoni ngiyahleka nje. Ngihlezi lokhu emasonto. Mina ezayoni babevele ngihleke nje. Phela wasonto vele bangivela ngihleke mengilapha naye. Mina ngiyahleka mfethu. Ngixolele mina ngiyahleka. Ezayoni angiyahleka. Ezayoni ngikhumbula nje ngigcine ukuyele khona lapha ezayoni khona. Ngangile. Wasangena emasontweni. Sahlala phansi. Yasho imankonzo, yasho. Wathi suku omunye umama avuke lento ethi imama imoya. Avuke lento ethi imama imoya omunye umama. Ngihleli njalo mina. Wathi wamemeza lo mama, wathi aphethe isekhali kanje. Wathi wavela ukugwaza phezulu esontweni wethayela. Wathi go. Wakwaza ngemasekhali sasaphuka. Ngahleka. Iyo ngahleka. Akasuka lapho kathi, "Hey bathi, hey. Bakhuluma izinto zabo. Bathe bathi, "Oh bukhulu kwakho wena, oh mkhulu wakho." Ngathi mina yima babo. Ngazange ngibuza umkhulu yami nami. Mase bheka ke mase ngiyathula ngathi bangibuza umkhulu yami nami. Bathi usasho naphi nami umkhulu wami. Bathi uphi magogo wami nami. Yahlekisana lapha. Abancane nje ukuthi ulusosontiwa nje kahle. Usayihlalele nje. Uvuma imangoma baphansi. Ekarire. Basho bakudonsa. Bakudonsa bafake emastikini. Uvuthurule. Mina nje baba badonsa umuntu bamvuthurula ngiyahleka. Ngiyahleka nje. Mina ngingahleki bandla ngoba nakho sithi sisemasontweni. Mina nje kuphela amasonto ngihleka kulo nje esayoni bandla. Kuthiwa bathi mina hayi. Kuthiwa mina angingahleki. Ezani nje abanqeni ukuthi kusanjwa nje kahle sashaya emalayini. Kuthiwa hawu. Wayeshilo Jesu. Sashaya bezinto ezindingile zakhona lokushaya ilayini. Asha kuhlala ngezinye umufana ngapha emuva. Awuvuthulule ngamazinyo. Ugxume bese kuthiwa mina angingahleki. Ngeke bandla. Mina ngiyahleka mase bangibuka ngithule. Hleke ngiphinde ngithule. Hayibo. Awunqendi nje usamile kanje sokuthi uvumele imangoma kahle uthi. Amen. Bese bakudonsa. Bakubamba ikhanda kanje mase bakufaka emasente. Bakurawundisa ngathi masivalo. Ngathi masivalo basivalo selentuzana. Semawayini. Bathe uzudawa uthi uyamuwe. Base bakuvuthulula lapha amasente bakuvuthulule bonke empama lemhlaba.
bathi phuma angaba sobakhiphi wani bese mina angahleki ngeke mina ngikhumbula nje kahle ngisemasontweni nje laphana eZion khona wakuthamuka omunye bashaya imikhalanga lapha achiphi wavele wathi lona yedwa kulo munye umfana khomba omunye umfana athi muphi ugokwakho wena ugokwakho hey cha bashaya imikhalanga ngahleka mina ngihleka ukuthi basho njalo kulo mfana kanti uyangibona lo muntu osho njalo kanti nami ngime eduze kwalo mfana loyo kanti uyangibona lo muntu osho njalo basa round lapha phakathi esitekini athe round esitekini ngangibona lo ngiyahleka wathi uyangibamba kapolokutsha kabera mpolokutsha eduze kwalo mfana lo kade musho wagejwa vele wabamba yena bethi bamba mina vele bamba yena ngobambeka yena bamfaka esitekini phunyuka kanjalo baba lapha nemazweni into ngithayime lapho udakha ngabantu because ngeke bakubambe umsodakhe ngabantu adakha ngabantu avele babamba yena lomfana bamfaka esitekini bambamba ngempama bamvutulula angasahleka baba nami ngase ngi-traumatize ngithi mayi babu shothi yimi leti bafuna ukungivuthulula kanje ngeke baba abezani bakubuka futhi uhlekile bavele bakubambe ngamasibomu bakubambe bakufake amasente kuvuthulula abanye bakulume abanye bakuvuthulula mazweni nje ungahleki lapho be-serious because lapha nabasontiwe lapha ba-serious bona uyahleka okay mangicolosi ukuthi ngilapha ama-inbox ndoda nawe ngaze ulahleka emathekwini hayi ngaze ulahleka emathekwini pho mina ngalahleka emagoli emathekwini kulula nje mwazi ma-workshop nje uqedile emathekwini mwazi ma-workshop nje uqedile athi umuntu ngizokuthola ema-workshop uqedile ngaya Johannesburg next week ngiyaya next week nje lo siyakuyo ngiyaya futhi eJohannesburg ngiyaya nje futhi ngodliwe futhi nje phela ngeke uvuthulule bekwanele nina umuntu niyambukiwe lapha meselukahleka mese nambamba namvuthulule nizophethe imimoya kanti niyanyisa ukuthi uyahleka ngithi umuntu unemimoya kanti nicasule ukuthi uyahleka akubamba kufake amasente bakuvuthulule benza ngathi bakukhiphe imimoya kanti banyanyisa ukuthi uyahleka azana bamthandi umuntu ehlekayo amthandi nje umuntu ohlekayo bafuna nje umuntu ayo mina ngingahleki umuntu agwaza phansi ngamasikhala thatha imanduka agwaze phansi izephuke noma agwaze ethayeleke athusa agwaze ithayele mina ngiyahleka bandla ngiyahleka nje nabo senkinkile lapho ngeke bathole baye emasontweni bahleli nabo baye emasontweni kunokuthi baziziwe nasepostori nje nakhona bavele bathi bakusika ngemankembe bathi siyakusika bashaya amapostori ngiyakusika phuma ngiyakusika inkembe bashaya amapostori bathi inkembe ngiyakusika ngeke
ngibona umuntu lo ngathi yasikeka naye kuthi akazi bangisike mina ngiyathuza ngosomapostoli ngahleka kanjani uzothi umuntu bamseka apostoli bathi bakusika ngemankemba bakusika ngazi ukuthi ngiyahleka nami bangisika amapostoli nje angihleki mawasika umuntu bathi sakusika phuma sakusika imakamba bake ngibona umuntu okhona ukuthi thuba wena athi kasabese wasemapostoli bakusika ngemankemba never mhlawumbe kungcono ngisho mhlawumbe ngcono ngisho eManazaretha ngoba eManazaretha abantu abagxumile nje badansa i-slow motion nabo nabo-ke bamosha imaskhazi hayi eManazaretha nabo kumnandi eManazaretha ke bamosha imaskhazi nabo banesineke kakhulu ngabe siyaqeda manje siqede mangoma manje ubona ukuthi amen ngwe lapho ulambile kusamele uhambe emakhaya bese baqala bese bashaya ifomu bese Chuti ma-step zihlukana ngawu-7 athi kodwa bona bathi bese baphenduka futhi baphenduka slowly bathi babhekele angabe bayasheshisa nje bathi iyo iyo atwaye bakasheshisi nabo nangoke inkosi yami hayi babu nangokuthi bantu usiziphiwe uthi wrong akusiyo into yokudlala leyo nangoke inkosi yami safuna ungiqalekisiwa-ke wewewe lapha angibalanga nje isonto elilodwa la angibalanga ngisho emasonto elilodwa ngibale eZaroni ngabala ipostoli ngasekubale banazaretha ngisazobala nabanye ukusho khona ukuthi le mente engiyishoyo ngiyazidlalisa yena sefuna ukungiqalekisa hayibo usongiqalekisa wena safuna manje ukungiqalekisa ngoba nakho manje usongiqalekisa kathi sekuseni sizidlalisa wena mesiba personal sifuna ukungiqalekisa hayibo usongiqalekisa ndoda sefuna ukungiqalekisa yabo nje bese nje sefuna ukungiqalekisa Pedalana-ke mase ufuna ungiqalekisa. Ufuna ungiqalekisa ngenzeni? Ngoba nami bengifaka imibono yami. Ufuna ungiqalekisa. Ngathi mase ufuna ungiqalekisa ngoba ngiyenzeni? Ngokuthi nje ngithi mina futhi ngabe bayashesha. Because phela nami imibono yami. Abakube bathi bangathi masibathi babhekele mina bekithi mina ngcono mhlawumbe kube benza kanje ngathi ngcono mhlawumbe kube benza kanje bathi masibathi babhekele bangasho ukuthi masibathi nangifuna bathi babhekele nami bengifaka imibono manje nesofuna ukungiqalekisiwe angazi nje ngisho ukuthi kanjani
Angazi ngithi mina. Befuna ungiqalekisiwe. Nami ngifaka imibono wami hayi ngoba. Angisho ukuthi ku-wrong. Angisho ukuthi ku-wrong kuba slow. Bengithi mina nganjani. Mhlawumbe kunganjani. Yabo? Nangomunye uthi ambotshela ushembe lokho ngicela ngimfaki wena ongasahloniphi uzofaka emagama lo muntu ohloniphekile la phambi kwethu lingena kanjani igama lomuntu ohlonipheke kangaka phambi kwebantu lingena kanjani lona solifakalani ngoba ngoba uyabona ukuthi kuyadlaliwa la solifakalani emagama lomuntu ohlonipheke nakanje solifakelani igama lomuntu omindala wena njengamhloniphi hawo ngoba la i-general talk futhi kuyancokoliwe wena sizofaka emagama lomuntu omudala kuyaphi lokho hayi muzokhumenta ngekho ubona ini wena ukuthi kuyadlaliwe hawo soqhamuka sizoba personal hayi vele futhi nje futhi kumele bathi futhi ngeke phela ngoba nakho ungayibo ngeke ngamalotheniki iyo as long mina ngazi ukuthi nje emahlizweni yami ngiyazinqokorela ngingasuka ngiqalekisa ngema uthanda ukungiqalekisa hayibo ngayothi sidlala nogama uzoba personal sofuna manje kuthiwa hayibo kadlaliwe futhi ayikho imali engisengayikhuluma nami ngaphathi igama lomuntu omdala ohlonishwayo ayikho ngikhuluma ngesonto nje ngikhuluma ngamasonto nje wonke ngikhulume ngephostoli akubanga nankinga ngakhuluma ngezivela kwangaba nankinga nakhona bayingcokolela ayikho noyedwa othathe personal emazweni wathi hayi ngayenzi leyo nto hayibo ngobani ngoba bengidlale nakhona ngidlale ngasho ukuthi masikhali mina ngiyahleka uma ngisemasontweni ngizayona ngasho futhi nasemavanje ukuthi ngafike ngibambe imebhobho lapha phambili ngithi bazalwana badlala masiboni bangaba namankinga ngase ngithi mina maNazaretha angisho noma into entheni singithi mina ngifaka umebone ngithi ncotha bathi abanye abenzi slowly abasho ngathi ncotha basheshile sekukhona abafuna ngiqalekisiwa ngenxa yalokho hayibo cha ninemawala bo hayibo sasikuqalekisa sokungiloya ke lokho nje siyangiloya wena hayibo siyangiloya nje asangiqalekisa nje siyangiloya ngizanje ungiloya kana kusadlalwana mina engadlali bandla futhi nje mele kuthiwe ngeke phela ngeke nje hayibo ngobani hayibo happy Sunday bafethu everyone happy Sunday nawe anele bangithanda abantwana bakhe fanele ngiyabonga fanele ngiyabonga ezulwini kujabula wena ekhaya ngikuzuke lo thi khohlwa ngikuzuke lo thi loyo ngeke nje
ungangiloyi. Ungangiloyi. Ninathanda ukuthi nithathe ubaba ushembe mase nifune ukuthi nisebenzise iy'nhliziyo zenu ezimbi. Mabayingcokolele nifike nisebenzise izinhliziyo zenu ezimbi. Nifuna ukuthi nisebenzise igama lakho ukuthi nihambe niqalekisa abantu. Hayibo. Kwana ngeke angiqalekise abona kahle ukuthi ngiyancokola phela naye umuntu. Hayibo. Musana ukuthatha izinhliziyo ezini zokuloya mase nihambe nithi na. Hayi. Kuyadlala uyabona kuyadlala. Ngizoqhamuza oba personal. Hayibo. Awukami nje. Wena ngikholelwa nje kuye ngamane ngikholele kuye. Hayi ngakho uma into engikhulumayo enginakho ukudelela phakathi. Kuyadlala nje. Wena baba futhi. Oh, hayibo. Kameni. Atiye eguyu eka. Iyo. Ngeke manyoko. Ebona ukuthi ngizomncenga mina. Ebona ukuthi ngizoqalisa. Ebona ukuthi ngizomncenga. Pepe. Batu kucaburi bazarane. Eka. Kucaburi bazarane. Kucaburi bazarane. Eka. Ngeke manyoko. Aibu. Bakwethu. Eka. Kucaburi bazarane. Eka. Kodwa Nkosi yami, happy Sandile bafowethu. Happy Sandile to you all. Abate wathathe inhliziyo yami wabaleka. Wavele wabaleka. Lisera. Emintani umuntu lisera we. Sithi wo wathathe inhliziyo yami wabaleka. Wavele wabaleka. Bafowethu asivukeni ngempela semasontweni singabe silala kuze kunuke. Umzalo lonjani olaliwa kuze kunuke. Vuke emasontweni. Kulendile imifundisi lapho. Akulendile imifundisi. Lapho ungeza lapho. Ngizofika ngidlalisa amasibuni ngabo. Ngoba uthi ngeke uwe ngicela ubambe udonse enzansi sibone sonke lapha. Ini engeke iwe. Bafethu ngingalaliwe kuze kunuke bakwethu vukani. Khona mina umuntu angihlaliwa naye wayelala kuze kunuke bandla. Mina ngiyayazi le muntu ukuthi umuhlezi ulele kuyanuka. Ngeke kunganuki Nkosi yami. Ulele. No. Lala kodwa akunganuki phela. Ungalaliwe kuze kunuke. Vuka mase ubona ukuthi ukuvukile imizimba. Kusuke kunukani? Uthi kuyanuka nje. Abakuboni. Yabo uma-steam somuntu strong ngaphi ma-steam somuntu. Cause kwazi umzimba uyanuka nje. So kumele uvuke uyosigezisa. Olele wakho lekuyanuka nini. Uzathi umuntu imayindla yakhe inokumisokama. Athi imayindla umuntu ayisukela imayindla athi imayindla inokumisokama. Inokumisokama indla. So ngamswakama nje. Anivuki. Phela ahlezi nelele. Yebo. Indle nganokumiswakama. Kuyenzeka futhi usiyangena emayindlini uze ngathi kunuka imishipho. Udedeke ukuthi kanti ubani sosuzile kanti no.
umuntu ulala kuze kunuke. Akumele ulale kuze kunuke. Wathi 6 vuka. Vuka. Ngalokho uvela ngemakhanda lapha emasingubeni. No. Iyo, nanga kunje unemapapalazi. Guys, ngeke. Kanukeka phela bafowethu. Apart khona intombazane kumele uvuke ngo-4. Imantombi nje ivuka ngo-4. Nasemandulo imantombi ayivuka ngo-4. Mase abafana bavuka ngo-8. Yeah. Ngo-4 amantombi ayavuka. Ngo-8 amandoda ayavuka. Ngisho emandulo kwakuhlukaniswa kanjalo because amandoda wona asuka asebenza kakhulu. Then besazana so baklina nje into ezingasendi, baklina bapheka. Thina semandoda siqule amazinto esendayo. So ngakho semandoda kumele zivuke ngo-8 kanje. 8 get 9. Amantombi avuka ngo-4. Ngo-4 nje uma imantombi kumele usuvukile. Yebo nje. Yilaphi manda? Sengizivukise nami ngaze ngicabanga ukuzihenga. Athi ngizivukise nami ngaze ngicabanga ukuzihenga. Nango Prince of Zondo uthi anemtrendisi. Bese asisekho. Guys, ngeke papayini manje ngeke. Ngiyavuka manje apha ngilale kuze kunuke. Uma umuntu akumele ulale kuze kunuke bakwethu. Asivukeni semasontweni if likhona isonto lapha. Ulala kuze kunuke ndoda. Ulala kuze kunuke ndoda. Ayilali indoda, ayilali kuze kunuke indoda. Ayilali kuze. Ayilali indoda, ayilali kuze kunuke indoda. Ayilali kuze kunuke indoda. Ayilali mandoda amadoda. Ayilali kuze kunuke indoda. Ayilali kuze kunuke indoda. Ayilali indoda. Ayilali kuze kunuke imandoda amadoda. Ayilali kuze kunuke imandoda. Mele uvuke ekuseni, uvuke emini, uvuke ntambama. Ayilali kuze kunuke imandoda. Ayilali kuze kunuke. Abafowethu ayilali kuze bafowethu ngiyanishiya manje. Iyobonana ngosuku iyobonana ngalo. Athi iyobonana ngosuku iyobonana ngalo. Iyo. Iyo. Namhlanje umuntu kumele ebeach. How is the weather? Alale kuze kunuke indoda. Kuthi siya check out no, I'm not. Ngihlala lana ngathi nihlala endaweni enjani. Ngihlala. Check out investment. Kanina kaze makini kunjani? Makukhona abantu mabakubona ulele endaweni ezimhlophe kanje bacabanga ukuthi usemahotela or kanti nina kuneniphatha ngengobe enjani? Madoda. Kanti nina ninjani bakwethu? Kanti nina nilala ngengobe enjani? Umuntu alala ngengwe. Ulale ngengwe. Ingube ehlaza, ingube blue. Ngathi sesibhedlela.
lala ngalezi ngubo lezi esinembalabala lezi ngathi siney'mbali, lala ngengubo eney'mbali, kube ngathi se-garden, bathini se-garden courts. iyo lale ngengubo enomango, lale nengubo eyinomango la ayigcwele omango abaningi, lale ngengubo enobhanana, ingubo kabhanana enobhanana abaningi, lale ngengubo eney'mbali. Ngoba siyambathani besimbatha abamungathi umuntu aveze ingubo alala ngayo. Ngiyakutshela nje wakumbatha ingubo eney'mbali noma eney'tara, ingubo eney'tara msubenezele khona neze-blue abayithandayo abantu e-blue, masuba ne-pink, bathi ingubo e-pink eney'mbali, ngoba ngathi ngathi la kudayiswa khona iy'mbali. Ku-garden what umuntu angene esitolo athenga ingubo eney'mbali. Bafethu mawuthenga ingubo enje classic, lala ingubo eney'mbali, isiqamele esinoluzana esino-Goku, ingubo ka-Spider-Man, lala ingubo ka-Spider-Man, isiqamele esino-Goku. Hayi bafethu hayi bafethu, athi ngivuke nami bafethu, kumele ngiyo-check out. Kumele ngivuke nami kumele ngiyo-check out, ngasondela ekhathi. Iyo ngisemahhotela, ngitshele nanginayo ingubo emhlophe kanje futhi angiyifuni-ke vele ngoba lento zashesha ukungcola, zashesha ilunge kimi lento. Ngayimbatha 2 days bese caca nje, ngabe brown nalabo sendele bese khambi. Musungishise into zabo sipikile, lonto uzanutha ngithi sinaledu momo, kusho sipikile athi naledu momo, ngathi mambongo ledokile adoka bafowethu. Hayi papa yini bafana ngeke bangaphiwa nani phela. Sena